uphile uphushe uphumelele kama kuPastor channel noflick so ngona ekuseni uma uyimember ichannel uyakwazi ukuthi ungifonele kuze shawo 5 kodwa awungathaphi uyangifonela masishayilo 9 kuze shawo 5 masishawo 5 akusangifoneli ngalo kwa5 awungathaphi ethi nompiliso moya 2141 sawona phasi ngicela ukuthi uma uphupha inwele eziphuma uma uzikama kusho ukuthini. So she was combing her hair and then the hair ayangazi benqamuka or besiphumela ekameni yabona. So na one ngokuqondile umphupha la ukaminwele upha olubi uma iphuma ngoba lusho ukuthi empilweni kungenzeka uzolahlelwa utho olubalekile noluyigugu kuwe. Two omunye angayibheka le ndlela ngathi ngokujwayelekile uma uphupha ukaminwele kupha olubi uma ziphuma ngoba lusho ukuthi kungenzeka ulahlekelwe umklamo noma imali noma incebo noma inzuzo oyilondolozile ngaphezulu emizamo ozoyenza yokuyilondoloza. 3 kwesinye isikhathi ke uma uphupha ukaminwele kupha lo uma ziphuma lungabe lusho ukuthi kungenzeka wena uzolahlwa waliwe nakuzamile ukulungisa isimo amaphutha noma inkinga zakho. 4 asibeke kanje uma uphupha ukaminwele upha olubi uma ziphuma olungabe lukhomba ukuthi kungenzeka kushone umuntu ngisho seniyenzile imizamo yokumhlenga noma yokumelapha yabona. 5 kuyenzeka uma uphupha ukaminwele kuba upha oluhle kwesinye isikhathi uma ziphuma kusale zinhle kuphumele ezingekho right yabona olungakhomba ukuthi kungenzeka uba ukuthi uyagula noma unenkinga usuke uzosinda noma lezo nkinga zizophela kusho uma ugula suke uzosinda ululame kuphele ngokugula kwakho kanti uma unenkinga ngesikhathi ukama kuphuma lezi lezimbi kusale lezi into ukuthi ndikhomba ukuthi lezi nkinga zakho zizoxazululeka uzokwazi ukususa yonke lento inkinga ezenza ukuthi impilo yakho ingabi lula yabona usale right empilweni. Siyabonga blessed.